The book of Genesis chapter 13 verse 14. After Lot had gone, the Lord said to Abram, look as far as you can see in every direction, north and south, east and west, and you will inherit that land. Elokhuluma nawe namhlanje kuseni uNkulunkulu ukhuluma okokuqala noAbraham after esehlukene noLot, after uNkulunkulu etshele uLot uAbraham ukuthi akaphume ezweni lakubo aye la akazomtshela khona. Lithi iBhayibheli uAbraham wadecide ukuhamba noLot, kodwa maye hamba naye baba neinkinga endleleni, baba nama conflict ababa nawo endleleni. After so long beme ndawonye sebefika kwi-decision yokuthi kumele manje sihlukane. Nawe Lot ukhetha indawo ozoya ngakuyona, nawe Abraham ukhetha indawo ozoya ngakuyona. Lithi iBhayibheli uLot wabuka wabona indawo enhle wahamba ngayo walandela yona, kodwa uAbraham walandela indawo ebonakala ngathi ugwadule. Lithi iBhayibheli after sebehlukene, after uLot esemshiyile uAbraham, that is when God started to speak. Little after Lot left, the Lord started to speak to Abram. Wakhuluma naye wathi look as far as you can see. La obona khona ngizokunikeza yonke lento oyibonayo, kodwa uNkulunkulu ukhuluma ngoba sekunabantu abathile uAbraham decide ukubashiya wahlukana nabo. Kwase kuyima uNkulunkulu enza izinto ezinkulu nezimangalisayo. Kunabantu esibagcine empilweni zethu kanti badelaya iprogress yethu. Kunabantu esibagcine empilweni zethu kanti badelaya our success. Kunabantu esikhuluma nabo every day kanti ibona abantu abasiphazamisayo ukuba sibone uNkulunkulu empilweni zethu. Ngoba sigcina abantu empilweni zethu kanti base empilweni zethu ngoba kukhona izinto abayibenefitayo kithi. The moment izinto abayibenefitayo kithi zaphela nabo bayanyamalala. Ngakho namhlanje ngicela ukuthi kuwe ake ubheke ukuthi obani abantu basondeze eduze kwakho, obani abantu bagcine eduze kwakho. Abantu basondeze eduze kwakho akusibo yini ababambezela ukuthi uNkulunkulu aphendule imithandazo yakho? Ngoba abantu njalo uthi mawunabo bekhuluma izinto ezinegative yibo abantu abakubuyisela emumva. Abantu mawunabo njalo kukhulunywa ngamagama abantu, kuhletshwa ngamagama abantu, kugxekwa abantu abathile, labo bantu baphazamisa icebo likaNkulunkulu empilweni yakho. Abanye babo bavimba nokuthi kwenzeka ama breakthroughs empilweni yakho. Ngakho ngiyacela namhlanje wenze self introspection, uchecke nasefonini yakho ukuthi obani abantu abakhona obasondezile empilweni yakho, ngoba abanye sibagcinile kanti yibo abavimbela uNkulunkulu ukuthi enze izinto ezithile empilweni yabo. Abanye ngabe sesiphumelele, ngabe sesikude nempilo, kodwa silokhu sigide endaweni eyodwa ngoba sisuke sasondeza abantu abarong, abantu abangalethi impumelelo kithi kodwa abaletha inxushunxushu nezinkinga, abaletha ukubalisa. Njalo mokhuluma nabo bayabalisa, njalo mokhuluma nabo bayacomplaina, njalo mokhuluma nabo bathi sizenza ngcono. Ake ucheck abantu basondeze eduze kwakho, ngoba abanye sibasondezile basusa uNkulunkulu, abanye sondele kubo sahlehla uNkulunkulu, kodwa the day sahlehla kubo siyosondela uNkulunkulu. Ngiyacela namhlanje uqala usuku lwakho, check your association, check ukuthi uspenda isikhathi esingakanani ukhulumani nabo, ngoba abanye basihlehlisa enkosini, abanye basihlehlisa kumaphupho ethu, abanye babona ama visions esinawo bese bathusa, bese bethi asiyeke izinto esizenzayo ngoba bethuswa ama visions esinabo. Ngiyacela ucheck i-association yakho, ucheck abantu ospendela besikhathi esiningi ukuthi ngabe bakise enkosini noma bayakuhlehlisa yini kuNkulunkulu. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.